Sanibonani, I'm back guys. So ngigcina ukushuthi video ngangaphilanga nginomkhuhlane, but now I'm feeling better. So guys, ngicela if ubukela ivideo yami uyalike, uyasubscribe, ngingakujabulela lokho. So ngelast thandwa zami ukuzonixoxela indaba ngokuthandana nomuntu wesilisa engafika empilweni yakhe ngazi ukuthi akanamuntu. Ngithe sengithandana naye ngathola ukuthi umlisa unengodusi. Ingodusi ke ngesizulu umuntu usuke usumlobolile, wenza izinto eziningi sekusele usuku lomshado. Ngiqala ukumbona akakhuluma ngeqiniso. Okay, sigcine-ke sithandana-ke. Ngiheheke nami sithandana nomlisa. Masithandana nomlisa hayi kube mnandi emathandweni ethu. Kodwa manje into engixaka ngalo muntu wesilisa, okay, engixoxela ukuthi okay, ngihola mhla ka-25 siyathandana ngithi. Okay, mina ngihola ama-30. Kodwa manje if efike ezongibona umuntu wesilisa uzofike abalise umuntu wathi akanamali. Kade ngihola nje kodwa nginamali. Ngaso lesikhathi ngangihlezi ngibuza ukuthi why lo muntu njalo mayeza kumina ehlezi ebalisa njengomuntu engathi mina uma ngimbona ngifuna imali yakhe. Yes, ngiyayithanda phela imali yokuphiwa, kodwa hayi ukuthi njalo uma ubona mina njalo uyabalisa engathi mina bengithe ngifuna imali yakho, yayibo leyo nto. Okay, ngizame ukum-understanda ngoba phela ngiyamthanda. Sithandana noGaye kube mnandi. So sithandane nomlisa 6 years ndawonye. Sihlala lo makhohlisana phela ukuthi akanamuntu kanti unomuntu yena. Okay, kuhambe kodluleke lapho-ke. So njengomuntu, umuntu nomuntu uyazama empilweni. Bese ngidecide ukuthi okay, othi ngenze into ezongenisela imali eceleni. Alright, ngenze ibhizinisi. Kusho ukuthi-ke njengomuntu athandana nami, noma ngingamtshelanga, ngingabanga nayo indlela yokuthi ngimtshele ukuthi okay, sengenza u-1 no-2. Kodwa njengomuntu ojwayele ukufika ezongibona la engihlala khona, so waseyathola ukuthi hayibo uNelly, she's doing something engenisa imali, yabo. Ngimbone yena ukuthi uphatheka kabi, kusho ukuthi kahle kahle uyilo hlobo lomuntu olunomona, kodwa sonke lesikhathi ubekuhayidile lokho. Alright, okay, kube mnandi emathandweni ethu. Uyabona, uyafika endlini ngithenge izinto ezintsha, yabo nje. Kanti akakujabuleli lokho umlisa. Okay, sikudluleke lapho, kuhambe aboleka imali kimina. Okay, ngingabi nankinga-ke vele-ke, ngimnikeze imali. Aboleka imali engango-800. Siyathandana phela ngithi. And noma bencishana kanjalo, kodwa if kukhona into emergency nje imali encane beyikhipha. Mhlambe nje uma ngifuna imali yokugibela ngimsebenzini anginayo beyikhipha leyo mali. Kodwa bengena umuntu like onginakekelayo ey'dingweni zami, cha. Bengithi nje uma ngenayo imali yokugibela, ngithi akunayo imali yokugibela anginikeze. So ngesikhathi eboleka le mali le, nginganaki phela nami ngithi hayi maybe mhlambe uzoyibuyisa, yabo. Okay, ayiboleka uGaye imali, kube ukumgcina kwami ngalelo langa ethatha imali engango-800 rand. And manje uma ngimfonela ngifuna imali yami back because le mali le ngenza ngayo ibhizinisi. So useba nolaka, if ngiyamfonela uvela athi ngisendleleni, ngicela ubuye ngifonele after 5 minutes. Ngiphinde ngidlulise mhlambe 15 minutes ngimfonele, ngisafika manje emsebenzini nibuye ungifonele. So sengicela ngabe ngithazi nami ukuthi kahle kahle okay, kusho ukuthi kahle kahle lo muntu usanda kwazi ukuthi ngiqala ibhizinisi, kodwa manje yena futhi kuqala usefuna ukungibuyisa ngokuseboleka imali, yabo leyo nto. So anginandaba nokuhamba kwakhe. If kuwukuthi mhlambe iyona ndlela ahamba ngayo, okay, it's fine, akahambe, akunandaba. Ngoba manje i-relationship yami naye ayisacacile phela ngesimo sokuthi imali yami akasayikhokhi. And uma ngimfonela uba nolaka. So into engiyifunayo kuyena, ngifuna ukuthi abuyise imali yami. If kuwukuthi uyahamba akahambe, angenandaba naye. Yeah,
iphuma njalo-ke indaba yami, iphela kanjalo indaba yami. Please guys, yenza lokho engikucelile, like and subscribe. Ngiyakujabulela lokho. I love you guys, nginithanda kakhulu.